Bahleni phela ngathi senifuna nokungicontrola ke manje wena kodwa ukuthi angijoli phela nani sazanela la nje ku social media mase ngenaphi ukuthi ngimeme ngoba nakho ngithembisa amathikithi hey wena sithembisa amathikithi usewuzowinisa amathikithi lento enengane eyodwa engathi ayiwina lucky packet ontanga bakho bayalamanisa ngapha nangapha abanezingane nga2 nga3 nga4 nga5 nga6 nga7 nga8 nga9 nga10 abanye banengane nga4 noba babeyingane abawu5 wena usanengane eyodwa engathi nendoda nje yakunika into ya1 one time yayisola ukuthi biyenzani yangaphindi yakuphinda sifuna amathikithi hayibo ngithe ngizowakhipha amathikithi I will make sure ukuthi I do but ngizoyenza ngesikhathi sami ngoba amathikithi eshow yami amathikithi ami ke ngitshelwe yinina so wozani nizohleka vele abantu enihlekisana nabo abanihlekisi I'll be live ngo 4 p.m. South African time la ngizobe nginikhiphela khona ke amathikithi manje kuwinwa kanjani one ticket one family one ticket one family ngiyadlala umuntu uzothola amathikithi awu2 aze ningikhulume nami nithi ngenitsangivotela 2 tickets umuntu join me ku live ngo 4 South African time ngizobe ngi live ku TikTok ngo 4 South African time.